Wengane zawethu impela sibona lapha ke igcwamile isho nje abake seliveze ke izindaba ezinhle nezimnandi kubathandi nabalandeli ke bomculo kaMaskandi. Ngenkathi ke memezela ukuthi kumsebenzi wakhe komusha ke uzothetela kulona ke lelisonto ke elizayo. Kanti ke wengane zawethu phinde waveza ukuthi kona lo msebenzi khona ke owesifazane ke odumele ke osebenzisana ke naye kuyona ke le album ke yakhe. Bafathi ke ngaphandle basikhuluma kakhulu ke ngicela manje nginibingelele kuyona ke Mboso City MTV City nje masiqala ngene channel ake wenza kulungile uciphizo subscribe na notification bell cause thola zonke izindaba eshisayo nazo ke zitrendayo. Hayi ke wengane zawethu impela sibona lapha ke igcwamile isho nje abake seliveze ke izindaba ezinhle nezimnandi kubathandi nabalandeli ke bomculo kaMaskandi ngenkathi ke ememezela ukuthi kumsebenzi wakhe ke omusha wakulonyaka ke uzothetela kulona ke lelisonto ke esibheke kulona. Kanti ke wengane zawethu impela ngingagcine lapho nje bethi cha impela wona ke lo msebenzi ke ukhona lapha na official ke owesifazane ke futhi ke odumile. Kanti ke wengane zawethu impela sithema sithi pheqepheqe phana ke emakhasini wakhe wezokuxhumana ke safisa thola phana ke epost phana intokazi ke uTyler okuyintokazi impela ke edumeke naphesheya kwezilwandle. Bafethu impela asazi futhi ke asazi lokho ngempela ukuthi ke lona ke igcwamele ishanga ke lizobe liphethe yona ke lentokazi njengoba ke simbonile phela ke empostile phana ke ikhasini lakhe lezokuxhumana ke la ku Facebook. Hayi ke wengane zawethu impela ke zinjalo indaba ke besiniphathele zona la kwiMboso City MTV sithi nje impela ke thina ke ake sehle ngobonda idibana yona ivideo elandelayo.